Ngiyanibingelela lana ke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyankomo Sevukazi Mvuleni, intokazi yazalwa uMamkhize. Namhlanje ngivakashela sisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le yamgila engaka afisa ukuthi namhlanje ayigonyuluke yaziwe abantu. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ubani igama nesibongo? Igama lami Waqala athi no, phela like yabo nje. Oh, okay, like yabo nje. Yeah. So ukhulele kuphi? Mina ngikhulele eMandeni. eMandeni ngafundela khona eMandeni. Imandeni indawo kanjani emakhaya? Indawo ilokishi bese ukuthi kube khona indawo esemakhaya but ingaphandle kwelokishi. Oh, okay. So wena ukhulele kuyiphi elokishini? Mina ngakhulele elokishini. Oh, okay. So sithini isigameko kwenzakalani? Yo, hayi. Mina ngulo muntu lo ongayidli inyama yabo. Why? So inyama iyangivuvukalisa emzimbeni, ngikhipha izinto, yonke into ethi inyama nje angidli because ngivele ngivuvukale. Sometimes kuba ngathi ngishayiwe ebusweni, ungaqondi nje ukuthi kwenzakalani, ngibe mkhulu. Uzaliwe nje unjalo noma into eqale manje sewukhulile? No, yangiqala ngisamncane nje, mhlawumbe ngisano 7-8. Oh, okay. Yeah. So udlani kanti? Ngidla izinkwa, ngithanda isinkwa sombila, ubhontshisi. Hayi kodwa mase ngiyayitshela, sengathi ngadla izinto ezinamafutha nyana phela yangibona. Yeah, ungaqhubeka. Yeah, so it's into eyenzeka kumina. Mina ngangivashela uma eMandeni, uyabo. So mangivashela uma eMandeni kade ngisuka la eThekwini kumuntu kade shoot yabo, wa trenda nje kancane. So mangifika ngasekhaya ngawo umuntu hawo bangijabulela. Ngangishutela. Okay. So ngaba umuntu ethi mangifika ngasekhaya bengijabulele yabo. Bakunikeza i-character kuzala? No, ngangisayi extra khona but abantu phela benga understand ukuthi ayibo kwenzakalani. Nanga umuntu evela kwi-TV na, uyabo. Into yanini le? Iqale 2022. Oh, okay. Kuze kube yimanje. Ngixolele i-TV angiyibuki sidalo nje. Hayi inkinga vela ama celebrate. Kanjani manje? Yes, ngicela uqhubeke nendaba. So mangivashela umana the day ngifike ngakhona ngafika epheka inyama yabo. So kwaphoqa ukuthi ngoba epheka inyama kuzomela ukuthi ngihambe ngiyothenga ama fried. Kuyinto engikwazi ukuyidla. Okay. So mangitshela uma wathi mangiyabuya ngisawuthenga ama fried athi hayi wathenge kusitolo esiphezulu because amnanda walapha. Ngithi hayi okay. Because vele ngase ngifike intambama yabo seqala ukhwalala. Hayi okay. Ngithi manje sengiyahamba. So ngithi ngisaphuma nje la ehlala khona uma kube qhamuka amantombazana awu2 angaziyo. Okay. So like bangijabulela ayibo unjani ngiyaphila. Usubuyile ngithi yangivashela uma but angihleli ngiyahamba uyabo. Bese uthi yapi ngithi ngesitolo bethi asokuphelezela. Hayi okay sihamba. Endleleni yethu singakofika esitolo. Okay, sihlangane nePholo. Mahlangana nePholo elimhlophe, hayi untombo oyedwa ahambe kwiPholo, afika akhulume nalo. Mina ngiyaqhubeka ngiyothenga esitolo. Fika ngithenga esitolo, mangiqeda ukuthenga ngijike. Mangijika bathi hayi nayo lift. Uthi ubhuti asigibele uzoshiya lapha endlini yama wakho. Hayi okay. Ngoba amantombazane like ngiyawazi, ayangazi. For sure lo bhuti ayamazi ngoba ethi asigibele, basigaya ulift. Okay, ngigibele it's fine. Bethi uzosala la ehlala khona mawakho. Okay. Ihamba imoto sisuka esitolo. Esikhundleni sokuthi ngisale la ehlala khona uma ngingasali. Idlule nami imoto. Bethi basaya komunye umngani wabo basayomcheck bazodlula bengishiye mase bebuya. Ngobani bathi izathu sikuphi? Abasisho phela izathu. Because ngavele nje like ngathuka ukuthi hayibo why manje dlula. Okay. Madlula ke siya kwalo bhuti lo abathi bayomlanda. Masifika khona sifika emzini wakhe kahle kahle sime ngaphandle. Mayifika afika ingena emotweni. Hawu, mayingena emotweni ethi yani right. Okay, kuvunywe ngazuthi bayazana bonke laba bantu abala emotweni yabo. Mina nje engabazi laba bantu. Hayi okay. So masihamba imoto mase ngiyasho ukuthi mina hayibo ngicane ngishiya phela endlini yama semina ngiyasala la. Bese kuthiwa hayi khululeka sohamba nawe sisawuthenga utshwala. Ngithi mina no angiphuza utshwala. Ngicane ngishiye bethi hayi khululeka angeke uzube nankinga la siya khona asambeni. How? Like nje ngibe nokugoloza impela ngisho ukuthi hayi angifuni ukuhamba ngifuna ukusala mina. Uyabo? Hayi bengayingene yami. Bayaphuza la abaphuzayo. Khona la emotweni. Abasekhulumela ingane ke basho ukuthi uthe ufuna ukusala nje wani ngamshiya. Oh girl ngicabanga ukuthi ngoba bengangikhulumeli into abayijwayele.
Oh, like okay. abanankinga nje bakhululekile yabo mhlambe noma ngizothi abanandaba ukuthi kwenzakalani as long as impilo iqhubeke ngendlela abafuna ngayo mhlawumbe bazothola lobo bumnandi lobo baleso sikhashana. Hayi okay kuhanjiwe. Makuhanjiwa sengixaka ukuthi why kuphunyiwa pho elokishini makuyothengwa utshwala? Because bukhona Because ikhona indawo eyidayisayo elokishini. Okay. Imoto ivele ishaya izulu. Mayishaya izulu imoto iphuma iyaphuma ngaphandle kwasemandeni. Iphuma ibheka ihamba ngasiza ukuthini ngiwazi ngokuthi ngabuya la eThekwini ngawufunda eMandeni sengiyofunda ugrade 12 wami khona. So ngabona ukuthi hayibo la ingalade ngifunda ngakhona phela sizokwenzani la? So hayi kuyiwa kwenye location. Hayi okay makuyiwa kule location le nje ngisanda ngumangala izulu livele kushintsheke mase siyofika. Lishintshe izulu livele linethi. Hayi ngiyibuze ngiyiphendule. Kwenzakalani la? Okay kanje kuze kuyofika kulowo muzi. Makufika kulowo muzi loyo siba u5 kahle. Abafana bawu2, amantombazana ayi3. So makufikwa lapho qale kuvulwa icapha kwehlwe emotweni kuvulwa iboots bakhipha utshwala bakukhiphayo banginikeze ukuthi hawu mithatha phela uphuza nawe ngithi hayi ngishilo ukuthi angiphuzi ngiright bethi wenzani ngithi hayi ngiright ngikanje vela ngisekho lapho nginyanyile ngiyagodola nje ethi ubhuti ke hayi ungahlala ke la thina sisayoba busy kancane. Okay ngisabuka ukuthi kusayoba busy kancane athi ngiyabuka intombazane la amantombazana awu2 lo munye ungena endlini lo munye ungena emotweni makwenziwa njalo ngiyabukisisa emotweni because ngangifuna ukungena ngiyohlala khona ngiyagodola mangiyangena emotweni hayibo heavy sex emotweni. Yes ngiphume emotweni mangithi ngiya kule ndlu ke leya sebengene kuyona mangiyangena emotweni endlini njalo nakhona hayibona khona heavy sex. How? So makuqedi heavy sex lethule kuyashintshwana manje lo bengekho nalo munye useba nalo munye. Okay baphinde bahave futhi mabeqeda masebeza kumina bethi ke hayi sekuyisikhathi sakho ke ntombi awukhethe ukuthi uqala ngoba la phansi kwethu sobabili. Hayi mina ngumuntu ogolozayo ke ngisho emajideni nje ngiyagoloza nje ngileyo nto nje kuthi hayi ngeke ngikwazi. Athi ubhuti angikhethe ukuthi ngiqala ngoba ngithi mina ngithani athi angikhethe ukuthi uzolala noba ngithi mina ngeke ngilale nomuntu ngeke ngiyenze leyo nto. Athi wena hayi vele wena sizwile ngawe uyajwayela zokufundisa abantu ngithi mina ngamani ungifundise angazi ukuthi kwenzakalani but kwakhona ifone eyaqathaka yawa kwangayona futhi yakhe kodwa yayiqathaka eduze kwami. So makuqathaka ifoni athi yena kuyiswe ifoni yakhe yabo amantombazane sibayi3 athi kuyiswe ifoni yakhe mathi kuyiswe ifoni yakhe awayeke konke lamantombazane evele ezingimini afika aqhumisa impama. How? Because uthini kuyiswe ifoni yakhe like ngisakhalela lokho ukuthi hayibo ngiwisa ifoni kanjani avele athatha ijezi ngangigqokile because laseselilanga phezulu avela athatha ubhuti ijezi alijikjele ngaphezulu kwendlu ngiyagodola njalo. Mase seke like ngifuna ijezi lami ke manje ngiyasho ukuthi hayibo bhuti ngifuna ijezi lami phela manje ngiyagodola ngicela nalabo abanye ukuthi hayibo ngisizani phela bafethu ngithula ijezi la ngihamba nani. Hayi kusanjalo ubhuti evele lokho engilandela ngixaka ukuthi sikhipha manje yena lo bhuti lo ade ngishaya ngempama yebo lokhu uyifoni yakhe lo ade ngilandela lokho engilandela. So mase sengimi ngasemotweni eze kumina ethi uyiwiselani wena ifoni yami uyiselani ifoni yami akhipha igama leli ke abantu abafana bathanda ukubiza ngamantombazane mabenza izinto. Ngive ngiphenduke yabo nje ukumbuka kwami ngimbuka ukuthi yazi lo bhuti lo ngivele nginyaya avela iqhumisa enye impama. So mayiqhumisa impama ngivele ngiwe phansi mangiwa phansi sebekuthi laba abanye bayabuka nje laba babelamula like bafuna ukulamula because lo munye intombazana ayithi yalamula wavela wayikhiphela ibhodlela lesavana efuna ukuyishaya ngalepsweni. So lo bhuti lona mase sengibheke phansi ngithi ngiyaphakamisa ikhanda awabe seyihlaba inhlamvu esiphongo ukuthi kwenzakalani ukuthi kwakukhulunywa kuthini ngangizwa but kwangazi ukuthi ngisephushweni ngiyaphupha because into eyangithusa kakhulu mina ukuthi ngathi mangifaka umunwe kanje esiphongo kuyona lembobo lela ngathi mangifaka umunwe kanje hayibo umunwe wami uyaqhubeka and kubhlungu phakathi kunalento ekhona la phakathi uyayizwa man ngiyezwa manje ngiyashiselwa ngiyagodola ngizwe ngazi ukuthi ngizoquleka and ngilokhu ngisho ngithi hayi bafethu ngiyafa wasikipha besifama
ukuthi nini ngasikhathi sini kanjani angeke ngize ngikutshele because wangisha ngempama leyo kugcina yangiyisa phansi. Uma ngisukuma ngimbheka like ngifuna ukumbheka so ngangasa like ngingasaboni lutho vele because wayeselapha phambi kwami yabisha into. Hayibo. Mase sekwenzeke lokho like ngiyabona sekuyaphithizela ke manje bazama ukungivala la ukuthi okay mali ngaphumi kakhulu igazi but ngiyazi ukuthi no man khona something wrong ngimi. So okay lo bhuti lo esikhundleni sokuthi uyaqalisa umbone today. Ngangiqala mina ukumbona but yena uyaziwa nje umuntu odumile uyaziwa and ngathuka shema abantu mabemusha ukuthi hayibo ubhuti right kanjena ubhuti onezinto ezikanjena ngithi mina because even ekhaya nje khona wathi hayibo wenziwe lowo muntu loyo wamphikela uma ngeenyawo ngayitshela ukuthi hayi mhlambe bayajola yabo kanti no angingayingena indaba yalokho uzongifakela istress. Uphuzile ngaleso sikhathi noma unguye nje ngaleso sikhathi wayiphuza. Oh, wayiphuza shame kodwa ukuthi wayidakiwe no ngeke ngisho ukuthi wayidakiwe wayiphuzile yena shame. Emva kalokho ngezwe nje into eyayithi asiqedelele lengane uyabo. Ekuyiqedeleleni kwakhe ngezwe lo munye umuntu ethi no bafa singamqedeleli asimise eclinic ethi no hayi singamise eclinic somphosa la emfuleni lo simshiye kanjalo sami. But ekukhulumeni kwabo leyo nto leyo ukuthi asiqedelele lengane ngaba nebhekhathanyana encanyanyana ukuthi kanjani kwenzakalani angazi. Ekuphaphameni kwami ngiphaphama sengikuphi ngisesibhedlela. Ngihleli ngibanjiwe manje ukuthi kade kukhishwa lento la esiphongo uyabo. So unesi ke lo ongikhipha lento esiphongo abuza ukuthi kulaba bantu because babe khona bonke laba bantu makushiwo. So abuza ukuthi hawo untombazana ulunyazwe yini esiphongo athi nje labo bhuti ayi uwile kwase kuba khona something ingene esiphongweni. Wabuza ukuthi wabuza kanjalo lo sisuthi hawo uwile kwangena something esiphongweni but no wena yenza into oyiqashela ungasibuza into eziningi uyabo. So hayi okay ngihambe ke ngibe umuntu odluliselwa esibhedlela eStenga Hospital. Okay mangifika esibhedlela hospital bengiclean isilonda like inhlamvu isikhishiwe bengiclean kuba ukuthi ukhona umuntu ofonile watshela umama ekhaya ukuthi kwenzakalani ngabe. Yazi uma wayengazilutho nje wayesaxaka ukuthi ulalephi because umuntu uhambe yothenga ama fried but akabuyanga because nefoni yami vele ngangishiye khona endlini ngima because ngangisanda kufika. So nje yena weze seza ukuthi kuthiwa hayibo ingane yakhe isesibhedlela nakhona eSteng uyabo. Mangifika ke esibhedlela eStenga ngaxake ukuthi hawu kwenzakalani la esibhedlela manje ngangabe ngisahlaliswa khona isikhathi eside uyabo because ngathi nje ngifika esibhedlela eStenga ngabo umuntu ophuthumiswayo fast ngashintshwa isibhedlela yezwa. Bangishintsha isibhedlela ngiqala nokusazi lesi sibhedlela kwathiwa bangisaphi ke manje kwathiwa ngiye eMantobela Hospital. Oh okay eMantobela. So mangiye eMantobela Hospital kwathiwani ama visitor wadingakala yabo but bona bayadingakala as ama visitor kanjani because bona bayakhona ukufika. Yes bayakhona ukufika but umndeni wakho awukhona ukufika. Yeah awukhona ukufika even sebefikile ke esibhedlela sebezongibona because ngangikhona ukuhamba ukuwalk like ngase ngikhona ukuwalk. So mase bekhuluma nami wase wathi lo munye asambe semotweni phela ngithi mina ngiyokwenzani lapho ethi uyongixoshisa u1 ngilimele nginjalo ngunombobo njalo mina esiphongo yibo bona laba bantu shuthi abadelanga uthini asambe semotweni soyenza lento futhi ngithi mina ngeke ngize the following day kwangasawona following day because kwasekuphelile nje isonto ngisesibhedlela eStenga laphela elinye futhi ngisesibhedlela eMantobela Hospital then bafika ke bona sebezongibona. So ngayibuza ukuthi hayi kwenzakalani uyabo because noma wami wayelokhethi nje asibayeke laba bantu sizolimala it's either kuzofa yena noma kuzofa umama ke manje. Yeah sekusho umama wami ukuthi it's either kuzofa mina noma kuzofa yena. So during the week when usesibhedlela wakhona ukufonela umama ekhaya. No mina ngikhona ngumfonela but yena ubesazi ukuthi ngilimele. Okay. I think laba abantu engangihambe nabo babuye la back ukumtshela ukuthi ngilimele uyabo because mama kazi bathi kwayididekile nje ukuthi ngilimazwa abantu engibaziyo nami sengiyathi ukuthi hawu uyabazi mina labantu angibazi ngisho ukubazi bangilimaza kanjani phoma ukuthi bayakwazi wena ngabe bafunani kimi. So nganga understand ukuthi kwenzakalani uyabo. So emva kalokho akekho umuntu waboshwa uyayicabanga leyo nto kubona laba bantu akekho umuntu waboshwa and ngiyahlangana nabo namanje ma ukuthi ngigodukile ngaye emandeni ngiyahlangana nabo. So ekuhlanganeni kwami nabo the only thing azoyisho lo kuyena owangidubula uzothi yamzala
as in ngu-cousin wakhe uyabo ngazuthi akaze kwenzakale lutho nje yonke into right Kwaxolisa. lokho kokuxolisa yes kodwa lapho ngangakubi kahle hle emqondweni because bangilanda futhi bona esibhedlela ngilandwa nje imoto eziningi impela nje uyibona kahle ukuthi lezi imoto lezi akuzona imoto engahamba nomuba uyabo bangilanda nje bebaningi mabengilandile bangisa komunye umuzi mangifika kulowo muzi ngifica kugcwele kuThemfi obhuti abadala uyabona ukuthi hayi Khona ugulu njalo ungapholile. yes ngisanembobo nje yami ngisaboshiwe la ngebhandishi ngihamba nabo so masifika kulomuzi lo uyabona ukuthi kugcwele iqhumama obaba bayiqhumama uyabona ukuthi laba banemali bonke labantu abala so makufikwa ngilandwe omunye umuntu omngani wakhe naye lo bhuti lo kanti laba ngisa khona bangisa kuyena lo bhuti lo uyabo mabefika khona ngifike ngihlaliswe phansi bengibuza ukuthi njani ngithi nge-right bengibuza uyidinga into yokuphuza ngithi hayi angifuneli lutho ngifuna ukuya ngima yabo nje into engayisho ngasho kanjani no ngifuna ukuya ngima athi lo bhuti lo hayi khulileka sizokhambisa manje khona sisabalindile ukuthi bafike okay mabefika like ngisathi ngibuka iTV kancane hayibo nangu ubhuti uyabo uthuke uwome kube ngazi ukuthi ngiyashona manje athi unjani Londi ngithi ngiyaphila ethi hayi bengizoxolisa mfethu uyakuboka ukuthi ukuxolisa kwakhe futhi ngifostiwe yeah wayesober that day uyambona ukuthi ukuxolisa kwakhe no mina ngifosiwe ukuthi ngihambe ngiyosho lento ukuthi ngiyaxolisa so that izophela ingeke izifike ngisho ukufika amaphoyiseni enhlizweni yakhe. Angazi yazi So mawusulandelela lo bhuti udume ngani uyini kahle kahle wenzani? thiwa ucoach webhola emphakathini wakhona lapha ekhaya ngaseMandeni bengakwazi ke lokho ngazi ukuthi futhi usomatekisi unamatekisi anyana khona lapha erank nalokho futhi bengakazi ngikunotice but yena nje uhamba ngeemoto ezinzima uyabo uyayishintsha because mangihlangana naye futhi ngimbone hamba ngeemoto ayishintsha sometimes sohlangana egarage ngemoto engisuke ngihamba ngayo nahamba ngayo sihlangana egarage ngithi mangithi inhlangu ngiyambuka vele ishaya isuku ihamba imoto kodwa mawuthi sohlangana emoli kanje hayi usohlangana nje a relax kube ngazithi akho lutho ayihambela ngabe nankingi uyabo so manje iyangicika lento yokuthi abazi beboshwe uyabo iyangicika and basaqhubeka shemba bayahamba nabantu abangangami ngiyacabanga ukuthi basuke bejola nalabo bantu and abantu abaningi abawubona wrong awenza yena cause kwafihlwa even emaphoyiseni kwafihlwa cause iphoyisa kwakuyilona elalazi ngalolu daba lolu ukuthi ngidutshuliwe iphoyisa labulawa eMandeni libulalela ukuthini ladlengula ingane kahle izingane like bese ziningi ezino 18 kuyaphansi bedlengula nje lona lelo phoyisa so bagcina belidubulile lashona so lelo phoyisa bekuyilona kahle laziyo ukuthi mina ngifuna ukuvula icala mayelana nalomuntu obvious mangivula icala uzothathwa uyena lo muntu lo because bangabangani vele uyabo then mama mothi yazini iyeke lento but ngamtshela ukuthi no yazini ngizoyiyeka for but why ma akhululeke kangaka athi ayiyekwe lento le angazi noma ngizothi usaba ukufa noma ngizothi usaba ukuthi uyedwa eMandeni like akanabo abanye abantu bakubo because yena uqashile yabo unalo ikhaya eMandeni but akukhona kubo kodwa yena uhlala emqashweni so yimina enginekhaya eMandeni ekhaya kubaba kwami kuseMandeni so uma ngicabanga ukuthi usabela ukuthi uzolwa nobani makuthiwa okay asibabophe sobabopha kanjani mabebuya bezosidubula la abantu sizoyapi sizobaleka siyephi because la abantu bayagadwa kumanje ngikhuluma kumanje nje ukuthi mawufika eMandeni ufica begadiwe abanye babo phathi ibhamu laba bantu shuthi nje mangase kuthiwa mina manje ngiyamhlanyela engangiphinda futhi yabo kungabe indaba zalutho mhlambe yena usaba lokho angimazi angazi nixoxisana ngaleyo nto nje nobabili nomama sakhuluma kancane but wathi angiyeke because base bebaningi abantu abangenile kulento and abazi ikhondla banamandla bangenza noma yini kuthina kuphele kanjalo ungaziwa nokuthi kwenzakaleni yabo wathi asiyeke lento so manje yena mayethi asiyeke lento mina ngivele ngibe ne-anger i-anger le engabambeki engacontroleki uyabo kanjani because isikhathi esiningi yazi kwayinawe unamntana no manje anginamntwana yindaba uthi manje cha phela ngisazomitha okay okay ngifuna ukuthi mina yaba isikhathi esiningi
Sijwayele ukuthi mina ungangenza into wrong ku-right, ngiyakhona ukuphefumula, ngiyakhona ukuphila nalokho, but umntanami angeke. So ngiyabheka ukuthi yini umama a-relax-e kangaka athi ayivele nje kuphele kanjalo, bayekeni, yonke nje leyo nto leyo. Mhlambe ngabe khona izinto azazi ngayo ey'julile kunalokho amenzela kona. Anginalo ulwazi lalokho, but ngake ngasola ukuthi laba bantu bayazana. Cause enye into futhi ngesikhathi ngilimalile, uma wathi hawu yilaba bantu ngiyabazi, uyabo. So ngase sengithuka na ukuthi hawu uma uyabazi la bantu obvious should nami bayangazi. So bayenzelani lento kumina cause bayangazi, uyabo. So nje kumanje mina ngifuna uqamba manje kumanje angakuhili. Yabo nje mangihlangana naye nje ngisho ukuthi yabo lo kube kuthiwa nginawo amandla kumanje ngabe ngiyakubulala, uyabo. Cause esibhedlela mina sengihleli sengibuyela okwesibili sengiphuma eMantobela Hospital. Ngaba umuntu oya eAlbert Luthuli, uyabo. Ngahlala kwikhoma because lesi silonda lesi sase siphumela sona upoison, uyabo, ngaleso sikhathi. So I think ikhona ngahlala only 2 days. After 2 days kwathiwa sengishonile. Yes. Hawu. Then my mom took a picture ukuthi sengishonile. Ukuthi kwenzakalani nini kanjani ngavuka ngabuya ngoba ngibuyile nginje ngavele ngabuya ngathi awuzangoma wabanjani. I think abanye abantu ke sebeyangisaba manje, uyabo, because abanye banalokho ukuthi hawu lona wadutshulwa after lokho wabuya eseyisangoma sazi ukuthi ushonile nje, like kwenzakalani, uyabo. But ke So loyo ngoma ungene kuyona emva kwe into eyakwehlela. yes. Wangena kanjani ke? Uye waphupha something noma kwafika kanjani? Mina bengivele ngiphupha before kwenzakala izinto ezazenzakala kumina because lesi sigameko vele sona sifice ezinye phezukwazo, uyabo. So bengumuntu obephupha vele obethanda nokuya olwandle but ngisaba ukungena olwandle ngoba ngitsha ukuthi ngizomuka, uyabo. So one day ngangena khona olwandle mangena khona kuba ngazuthi nje ngihanjelwa umqondo, amanzi ayangidonsa ngihanjelwa umqondo. So one day uma wami wangihambisa kumuntu wesiZulu like bangama Nazareth, so kwathiwa abasebenzi ngesabatha. Okay. Kodwa ngalelo sabatha lelo kwathiwa thina masihambe siyokha amanzi olwandle, amanzi asolwandle. So mangifika lapho emanzini asolwandle amanzi avela aqhuma nje kwangazuthi aphuma phansi ngathi siphethu. Aqhuma lapho angithatha ngangena phakathi olwandle. Ngawumuntu ezifu umuke namanzi angeke asatholakala. So into yami yaba kanjalo, uyabo. So mase ngabuya sebethi ke kwamele ngithwasiswe umuntu ngoba bathi no mina ngimdinga umuntu angudingi ukusebenzisa umuthi. Ngidinga ukwenza lento engisuke ngitshelwa zona, lezi zinto engisuke ngiyiphupha engisuke ngiyibona because ngulo muntu othanda ukuhlala yedwa kakhulukazi, uyabo. Because manje uyasebenza ngomngoma? No, angisebenzi ngomngoma. Ngikaze nje ngizifile ngisebenza ngomngoma. Akazi uyithola usutshela umuntu izinto mhlambe othunywayo ukuthi umtshele zona? No, angikaze ngiyenze lokho. Kodwa ngisengakwenza esigodlweni befuna ukubona ukuthi lo mntwana unedlozi ngempela noma cha. Isigodlo sabani? Esigodlweni kwakuyisigodlo samalume owayethwasisa kodwa wayengathwasisi mina. Mina ngangile nje khona ngoba wayefuna ukubona ukuthi unedlozi lo noma kwenzakalani, uyabo. Because ngisakhula kwakuthiwa nginosathane enzima. Yeah. Oh, okay. So befuna ukubuza unedlozi lo noma unani, uyabo. So wayithola ke impendulo kwaphela kanjalo. Kodwa nje kuthenini sengizohlolela abantu what no. Akafika umsebenzi onjalo manje. Angakawuzwa kahle egazini. Nanokuthi nje ngisanezinto eziningi ngicabanga emqondweni wami ukuthi yazini mhlambe mangenze ku1 no2 ngizoba right, yabo. Njengokuthi nje mase kuthiwa ngithola irevenge impethu yabo nje laba bantu vethu kube na something ezwenzakala. Because impethu ngize ngicabanga ukuthi mase kuthiwa ngiyenza something einganeni zabo kuzokwenzakalani. Because nginaleyo nto ekuthenini angikhona ukufinyelela kubona. Shuthi ngingafinyelela einganeni zabo, uyabo. Because namanje nje like angihilile shame, angifuni ukuqamba manga bayangicasula. Kube nginamandla ngabe ngenza noma yini. Ngisho kube kuthiwa ngiyasithola isibhamu la ephoyiseni ngabe ngiyasithatha ngibadubule nami. Noma nje ngingabadubuleli ukuthi bafe, ngibadubule nje la ukuthi bahlale kwi-wheelchair bengibone. Ngithi nje noma sengidlala kwi-TV inkosi yami ngithi hawo niyangiboka ukuthi naniqeda ngami ngikuphi manje, uyabo. Kodwa ke okunye nokunye hayi. Useke wayibona i-psychologist? Ngisengayibona but ayingisizi because basaphila and ngisababona.
Ayikusizanga Dlelane, unyanya ukuthi mhlambe balokhu bebuza nemibuzo eyodwa befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani nani nani nani. Ya, nanokuthi mfethu lento abangibuza ngayo mina ngisayibona. Ngangcobe ngithiwa mhlambe kukhulunywa ngento engekho. Like kuthiwa mhlambe hayi washonelwa ingane sizomluleka. No. Lana kukhulunywa ngomuntu owangidubula and ngiyambona. Uyabo? And ukhululekile. And uyabo ukuthi umuntu mayifuna ukukutshela ukuthi vele ngengenzeke lutho. Uyayibona newokho ukuthi hayi ngisho la ngihamba khona ngenenze lutho. Uyabo? So ngicasulwa ileyo nto ke mina ukuthi no. Why kuzolokhu ukukhulunywa la abantu mfethu balaba iphilela ilife yabo. Ba right mfethu uyabo kumanje bashintshana nezimoto. Mina ngiyastaka because lento le ibuye ivuvukale for nje ekseni angikwazi ukuvuka mina ekseni like mangivuka mhlawumbe ngo7 sengiyaphuma mina ngo8 no kwamele ngihlale mhlawumbe 2 hours ngilinde ubuso bami ukuthi behle because njalo ekseni buyavuvukala and mawuthatha ukubheka ungibuka la uyabona ukuthi kunezinto ezimnyama so ziqhama kakhulu makushisa ilanga uyabo so nje lento mina hayi Nkosi yami bafethu ipain isasekhona kodwa isiphongweni iba khona makubanda. Okay. But mangiyithinda ngiyeza ukuthi kusafocoka. So mangase kuthiwa ngiyawa njengamanje. So ngenzeka noma yini uyabo. Manje nje hayi khona kubi kubad. Angakohile futhi ngeke ngihile besakhona. Mhlambe ngingahila makuthiwa bayakhubazeka noma bayashona. Mhlambe ngingangconywana. Okungenzeka ukuthi bangayibona noma bangacishe bayibona ivideo eso ungathanda ukuthini? Bona. Bazoyibona vele ivideo. Okungenzeka ukuthi bazobuyela kumina bengisabise njengoba behlezi benza. Okungenzeka ukuthi bazoyibona bengangisabisi because angiwashonga amagama abo. So into engayisho kubona ukuthi lokho abakwenza kumina uNkulunkulu ababusisa abagcini azagcine nezizukulwane zabo. Yini ongathanda ukusizakala ngayo? Engathanda ukusizakala ngakho manje. Kuthi ngithola indlela yokuhila. Because naleyo yokuthi ngizoyiswa kumuntu ngiyokhuluma no. Ngeke ikusebenzele. No ayingisebenzeli. Angazi kanjani. But akuhileki. Ngisho sengiyishintshile indawo ngangababona for isikhathi eside but once ngabuyela ngababona nje kuba naloko kuba ngazuthi into ade yenzeka izolo uyabo and akanankinga shame akanankinga ngisho siphambana kanje esitolo uzoyidlulela nje vethu and abuke uyakubone mawushelwa insizwa ezokushela sakukuchama uzongibuka nje ayidlulele futhi ngithi hayi okay ngitshengisa umuntu engisuke ngihamba naye ngithi uyambo ethi hayi bayeke lapho lapho inyembezi ngisuke ngizizwa ukuthi okay ziyaphuma ke manje uthi ngibayeka kanjani nje because labantu banezingane zabo ziyaqhubeka ziyafuka mina ngimile because phela angeke ngisakwazi ukuyiqhenya njengakuqala because nginalokho ukuthi hayi mina nginesibazi uyabo and mawukuthi sibandeliwe ngalendlela le siyankenketha uyabo so kwesinye isikhathi nje ngibe nokuyinyeza ukuthi hayi ngangimuhle ngingakabi naso isibazi buka manje njani and namanje ngisasho ukuthi hayi angisekho muhle angisekho nje muhle nje angazi but iyangicasula into yabo ngoba awungitsheli kahle ukuthi udinga ukusizakala ngani mhlambe ngakunikeza ithuba uphinde ubuye mhlambe ngelinye ilanga mme usucabangile ngokwenele ukuthi kahle udinga ini ukuze uzokhona ukuhila. Uyazi mhlambe ngizosho into ebuhlungu noma into ebhedayo mhlambe ngangisiza ngokuthi ungibulalele bebona nje bafe nje straight mhlambe ngohila yeah because if nginawo amandla ngabe ngiyababulala ngabe ngiyakwenza so lento lekudala inhliziyo yembi ne kakhulu ingidala ukuthi ngingabe nandaba nomunye umuntu ingidala ukuthi ngiyibone ngiyindoda nami yeah so nje anginandaba nomunye umuntu kahle empilweni sengiziphilela mina ngisho manje umuntu engathini kumina mangibona ukuthi hayi lo uyangijwayela ngikuyisa la uyakhona angisanandaba ukuthi umgakanani umncane noma umdala ngahlonipha kakhulu abadala bangenzani bakhetha ukuthi bona ngoba banamandla banakho konke empilweni abakudingayo mhlambe babeyitshela ukuthi noma ngiyile ntombazane ewuthathekile ekuthiwa makuthiwa 1 2 nawe uthi 3 4 uyabo kanti bathola umuntu oronke and ayazi Nkosi yami babengancengi
babengancengi shame. Ngazi ukuthi into abayijwayele ukuyenza, indlela ababenza ngayo. Kodwa-ke uNkulunkulu uyababona. So iy'mpilo zethu zicishe y'fane ne? Kuyenzeka ukuthi kungenzeka ukuthi umuntu ongasabukele le video le ekhaya mhlambe wehlelwa into ecishe ifane naleyo exoxayo njengamanje. So ungathini kuyena lowo muntu ukumluleka nje umu-advise noma umuphi ithemba wathini nje kuyena? Mina ngingamluleka ekuthenini le nto eyenzeka kuyena mhlambe kwakunesizathu, uyabo? Angagive up ekuthenini mhlambe yena akalutholanga usizo lokuthi laba bantu laba abamenza lokho kubi baboshwe noma kwenzakaleni. Angalilahli ithemba, kokugcina kufikile ngoba nakumina kugcine kwafika. After kuthatha isikhathi eside kufihliwe ukuthi kwenzakaleni. So akahlala ethembeni, uma ukuthi uyaphuma uye ebantwini abantu bayambuza ukuthi hayi kwenzakalani la. Ungafihli, batshele yonke into ukuthi hayi mina kwenzeka u1 no2 no3. Bazi ngami ukuthi hayi mina kwenzeka u1 no2 no3. Ungazinyezi ukuthi wena wenziwa ukuthi nokuthi uzosaba ukuthi uzofa, vele sizofa sonke uyabo. Uma ukuthi mhlambe naye wasatshisa wathi hayi uma ke washo ukuthi uzofa. No mfethu kufa kwanomba njengamanje sekufa wonke umuntu, ungavuka kusasa usufile, ngingaphuma manje la ngisheswe imoto ngife uyabo. So nje ukuthi ufuna ukukhuluma mfethu phumela obala ukhulume mfethu into yakho. Uma ukuthi uyasaba ke usungaxoxela umngani ke kube uyena oxoxela abantu mhlawumbe uthola usizo, kodwa mina ngikutholanga usizo. Sibonga kakhulu usivashele kuhlelo lethu. I hope ngelinye ilanga kuyokwenzeka inhlanhla mhlawumbe uhile. Ayisekho inhlahla. Angeke ngisahila. Mhlambe ngiyohila mangase bengcatshwa. Babukele lapha emakhaya, kubuhlungu nje angazi singabantu ukuthi siphilisana kanjani mina emhlabeni angazi kunjani makunje. But-ke mekuthi unenkinga uvumelekile futhi ungaphezulu kokuvumeleka ukuthi nawe uyikhulume ukuze uzokhona kahle ukuthi ukhululeke enhlizweni, ukhululeke emqondweni, ukhululeke nje nasemoyeni. Into mawuyigqumile iyakubulala. Kungcono vele uyikhiphe. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Bye.